Ngiyakhuleka ngina Makhosi amakhulu. Ngiyakhuleka emakhosini akukhanisani TV abantwana bethonga esinabo bonke kumkhulu Nkhazimulo. Ngiyakhuleka nasekhehleni lami umkhulu Nkhazimulo. Lokho maye umkhulu khuzawyo. Bantwana bethonga namhlanje bengisathanda ukuthi sithinte indaba yabantwana esibazalayo. Ngizokhuluma kakhulu nje nami ngoba nami ngumzali nginomntwana. Umntwana wami naye ubegula, ahlala ngokugula isikhathi esiningi, kancane uyagula, kancane alright, kancane uyagula. Naye kwaze kwafika isikhathi ukuthi nami ngiqale uhambo lami. Ngithe ngisaqalile uhambo lwami, ngihamba iprocess yami yohambo lwami. Kwadingakala ukuthi naye umntwana wami naye asondele kube khona izinto nami engiyisebenzisa njengoba evundlela kumina eswini sami. Kube khona naye izinto azisebenzisayo. Kuthe sabhizi kulowo process loyo naye edla nazo iy'nkambi lezo nayo engizidlayo. Yajika amen. Yavuka imoya kumntwana. Yavuka imoya kumntwana yama ngenyawo. Hawu, kwenzakalani na? Waqala umntwana, hayi bo ma. Nakhe ngiphupha into nekanje. Hayi bo. Kwacaca ukuthi-ke manje kumele ngiyisukumele indaba yakho umntwana ukuthi kwenzakalani. Nangu umntwana esejika manje sephupha indlondlo. Nangu umntwana esejika manje sephupha amabhayi. Nangu ohamba ngempela thinta umkhulu, hayi sayibheka indaba yomntwana. Hayi kwatholakala ukuthi na umntwana lo engimzele naye unemimoya. Yebo, unemimoya. Kwamele ukuthi naye asukunyelwe, alekelelwe kule mimoya lena abhekene nayo. Hayi yaqala uhambo lwakhe naye. Hayi kuyimanje nje ngikhuluma usey'nkambini zakhe nawo ukuyiprocess yohambo lwakhe. As umzali wakhe akumele ukuthi ngenze njani, ngimseke kuyo yonke indlela ayihambayo. Akona ngidala ukuthi ngithende le party le yabantwana nabazali ukuthi sinake abantwana. Ngiyacela bantwana bethonga, yazi idlozi labulala, idlozi liyaphilisa. Kube nomntwana ofikile la emakhosini akakhuzwayo ebenenkinga nayo yemimoya. Waze washo wathi mina mkhulu njengoba ngila ingoba esibonakalisweni ngiphuphe umuntu owangifika wangitshena. Wafika ngathi ngiyakubona wakhomba wathi ukuze ukuphila nangu umuntu ozokuphilisa. Uthi njengoba sengifikile la ekhaya ngizobika lesibonakaliso lesi engisibonile. Hawu, sithe sasesenjalo umuntu obuyayo. Ayisesenjalo, hawu kwahamba isikhathi akwafika uma wakhe ebika ukuthi hayi angazi ukuthi akaphilile. Bayamthatha bamse esibhedlela. Hayi angeze ngiphikisane nomndeni umntwana mebethi bayamthatha bamise esibhedlela. Hayi kulungile, ayabuya umntwana. Mebuya asho ukuthi hayi mkhulu bengisacela ukuthi ungisiye emanzini, ungise emanzini. Hayi sihlele ngithi akulungile-ke njengoba sesihlelile ngendlela esihlele ngayo sithi semingabona ngawo. Hayi mephindele ekhaya umntwana ayikuphikiswana. Yilo akhulume lokho athi ayikho indaba yemoya lekhaya. Ayikaze lekhaya sibe khona umuntu oyiba isangoma lekhaya. Yini bantu baphika omunye washona le wathi akuthandaza lekhaya umkhuleko osiphilisayo sizoyinqoba lempi yomntwana. Hayi kulungileke ukusahamba isikhathi. Kuthe kusesenjalo ngayibona ngisengifica uma wakhe futhi umntwana siyabuya futhi manje ukhala minyembezi. Uthi umntwana uselalisiwe esibhedlela ukugula kumsukile futhi. Okusithusile kakhulu ukuthi manje esibhedlela ama-results akhe mebewakhipha mebesibuya nawo basitshena ukuthi usekwi-cancer ku-stage 6. Bathethwe udokotela ukuthi bahlaleleni isikhathi eside kangaka umntwana bengamlethi. Hayi okay, hayi ngisho ukuthi ake sizame ukushweleza kubantu abadala nenzani lokhu nalokhu. Hayi baphinde futhi bangakwenzi. Hawu nikwenzile athi cha azange senze. Sibona ukuthi akuyeke lo dokotela ngoba manje isimo sakhe umntwana sicayi.
Hhayi ngabaphikisi futhi ngithi mina hhayi kulungile. Uma nisho kanjalo nina nithi odokotela akumele